Ngibingelele umfundisi athohlelo obaba omama iy'ntombi ney'nsizwa Sunday School egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu, amen. Nami ngisukuma nje nokuzibongela lolu suku lanamhlanje ngiqala ukuhlanganyela nabazalwane kulo nyaka. Ngizobonga nje uNkulunkulu ongithwalile ngisuka eKZN. Ngasuka ngesonto elidlule, Sunday edlule. Ingakho ngingakwazanga ukuba nabazalwane last week ngoba ngangisemgwaqeni. Kepha ngiyambonga nje uNkulunkulu ukuthi wangigcina endleleni emvuleni eyayinetha ngendlela eyisimanga ishaya namatshe. Kepha nje ngangilomthe uJesu Kristu inkosi. Ilokhu yehla kwezinye indawo ibuye. Lokhu ngihambile nje ngithi uJesu Kristu inkosi. Sahamba uthola ukuthi ezinye imoto sezeza phuma emgwaqeni ngoba bengasayibona indlela. Kepha angizange ngiphume emgwaqeni, ngahamba nje kahle. Ngadrive khona kunjalo. uNkulunkulu waba nami nje. I-window screen ungasabonakali ngendlela. Lo ngilandela ulayini nje. Ngoba kukhona nobungozi uma emgwaqeni eceleni komgwaqo imoto izoke idukele ngakuwe nje. Uzithola usushayiseka. Ngiyambonga uNkulunkulu ngalokho. Iy'mvula abazalwane zixake ngalendlela eKZN. Ngikhuluma nje izolo kunethe imvula nje ngathi bekuwa, angazi bekuwani. Iy'ndawo ey'fana naSotho ngathi zi-affecteke kakhulu. Engathi nje uNkulunkulu engakubeka ey'nhliziyweni zethu ukuthi sibabeke bonke abazalwane abathintekile. Iy'ndawo ey'thinteka kakhulu uma kunemvula eKZN yizo ko-Richards Bay, koThongathi, koThekwini, okuyiy'ndawo lezi okunabazalwane abaningi esiphoza nabo. Kepha siyambonga uNkulunkulu bazalwane ukuthi usigcinile. Sesawelela-ke nathi kulo nyaka omusha. Bengasikho ukuqonda nokuhlakanipha kwethu, kepha bekuyintando kaNkulunkulu. Asazi-ke mhlambe senze kahle phambi kaNkulunkulu ngonyaka odlule, yikho mhlambe sikwazile ukuwelela kulo nyaka omusha. Enkonzweni esaba nayo eMyudeni kubaBudladla kwakhulunywa ngokuzinikela kuNkulunkulu. Ekhuluma lapha ngencwadi yamaRoma 12. uPawulu kulo moya kaNkulunkulu encenga abazalwane ukuthi uyabancenga ngobubele bukaNkulunkulu, hhayi ngobubele bakhe uPawulu, kepha ngobubele bukaNkulunkulu ukuthi banikele imizimba yabo kuNkulunkulu. Engathi nathi bazalwane uNkulunkulu engasisiza. Unyaka uqala nje sesizinikelile vele ngokungena emkhosini ka-21 days. Sanikela imizimba yethu. Kade sixwayiswa nakakhulu-ke ngokuthi masiphume ezintweni zasezweni, ezinkozweni zabantu abasha. Mhlawumbe khona owathi iy'nkonzo zabantu abasha, hhayi mina ngeke ngilalele. Kepha mina ngezwa nje sikhuluma nawo wonke umuntu. Nami ngezwa
kwaze kwabe ngathi hhayi engathi isimemo bekumele sithi izinkonzo zasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela ngenxa nje imeseji eyayikhuluma nathi sonke ekhaya lezi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Siyambonga-ke uNkulunkulu bazalwane. Usathane-ke sikhumbule ukuthi angeke ame ukuhlasela. Kungenzeka ukuthi ngonyaka odlule simehlulile, kepha uzobuya ngamandla kulokhu. Siyamazi-ke kakhulu, uhlasela kakhulu laphaya ekomkhulu lethu eRichards Bay. Kungenzeka ukuthi ahluleke ukuhlasela laphaya, uzofuna indlela yokuthi ayongena lapha eRichards Bay. Uma ezofuna indlela, njengoba singama-branch ahlukahlukene, kumele nathi sime siqinile, simelene nayo usathane, siyi-branch yala eJohannesburg. Angangeni ngathi ukuze kushaywe leya ndawo yase-Richards Bay, ngoba uma usathane efuna umuntu oqinile uyakwenza nje ukuthi angene emaceleni. Umthandazo wami omkhulu ukuthi sizithobe bazalwane, usathane angangeni ngathi ukuze kushaywe leya ndawo, ngoba uma kushawe le branch kuyobe kushawe inkonzo yonke bazalwane. Okukhulu-ke ukuthi sizithobe phambi kaNkulunkulu. Lokhu osekuthiwa sikwenze ngegama likaJesu Kristu. Lithi izwi konke nikwenzayo, ngabe ungezwi, ngabe kungomsebenzi, kepha kwenzeni nikwenze egameni leNkosi uJesu Kristu. Futhi bazalwane, kulonyaka nje abantu sebenze ama-resolutions wabo. Thina wethu ake kube nje ukuthi masithobeni phambi kaNkulunkulu, sinikele imizimba yethu kuNkulunkulu, sinikele imizimba yethu kuKristu, ngoba uma singanikeli imizimba yethu, hayi bazalwane, okusho ukuthi khona la kumele sinikele khona. Abantu-ke bazinikele ezindaweni ezahlukahlukene, nathi kumele sizinikele kuNkulunkulu. Ngiyambonga-ke uNkulunkulu ukuthi nami-ke ubuye nami ngiphilile, noma singasaphelele-ke umfana we-Sunday school enimaziyo useyofunda ngaseThekwini, kepha nje ufunda ngakuma wakhe. uNkulunkulu ngiyathemba ukuthi uzoba nabo besekhona lapho. uJesu Kristu inkosi. Amen.